Nganza kwethu akanibuza imibuzo yini le eyangigitshanisa lokhu uzinkinga zami abantu nje manje azikho inkinga kini awunasibhamu indoda yendala ishawa ngesibhamu thina ngeke sikuyeke ngifuna ukukhuluma nawe ngicela ngalo ngibhalele amasimba la ngicela ngalo ngibhalele amasimba la ngiyakubloka lo hazane lo akumina ngashisa izwi lakho bona lo hleli nawe sesengabaza wena quality nawe wenze ukuthi uyisho isitabani lesi uyabona usimomoza isitabani ta ke itotu ukwazi ukujikela mina mkhaya wami ukwazi ukujikela mina ukwazi ukuzobulela umcimbi wami ungazi kahle ukuthi ngisimo sami sinjani ukwazi kahle ukuthi ngifana nomuntu ofile ningenaphi mina ekuhluleni uhlulele umfana wasemdletsheni ekutalapha unabukaliswe awuzalwanga unabalandeli mfana wami akekho umculo wazalwe nabalandeli abengayazi lento umkhaya wami uwe lo mfana wami osukhuluma kanje kimi umfana kwampungu sekwela kithi enkandla ingane zami zingishisela impepho ziyangivusa zithi vuka baba wena uzofaka itshe wena uthi hayi lala qhawe ngoba iyona into omhle kakhulu kuyona ugijima wehle wenyuka lapho uzothi lala qhawe kanti usuku uhlala ubhuqa usungayiri kuyolilisa nakimi kujahe lokho uyaxakeka ukuthi ngisaphila kanjani ngineyithengaka ngoba kube kuya ngawe ngaba ngisekho ngakho ke mfana wami ngiyakhuza ngithi semncane kuleyo ndawo yamona abantu amadoctorate ngoba futhi umuntu akavela onakishwe nje kwenziwe i-research ngomuntu ukuthi uyayideserve ini leyo nto na ukuze agcine sehlonishwa lo muntu ngale kwalokho qha sengishilo ngomfo wamagcino sengonyameni ngisho kabiza uprofessor bazokutshena ukuthi lento engishoyo iyona nobody has the right to honor anybody ngedoctorate dusumlando hayi hamba kaniyohlonipha amanye amagender engazosibulala lomaskandi thina sesikhathele manje lo uzokhipha lapha kuthiwa sidlala ingabakadakatale bani dokotela ubani ngoba usipho umculo akasaculi nje ngoba ubhodloza akaculi nje abilo dokotela abe ngizokwetha leli hlathi lasenkandla la komculo le talk shop yomsakazo igama lalo namhlanje ngiliphala nosinqa semfene ngoba wayibona lapha into eminyama kanje eyimpi lento lena kubulo wendlala lento lena sekwaqala kwaqawula abaqulu waqola ngisho amabhinqa kanti amabhinqa ngiyawathanda amabhinqa ngithi mina ngiwathanda onke nama artist kuvele kubaqashe kungabantu ngisho isente ngisho imali kapetrol ayi uyabona lokho usinqa semfene komculo enkandla udoti lokho niqaphele kufuna nje njalo ukukhuphuka ngabantu kufuna udumo ngizokufaka uvoicemail ngithi ngiyakhiya manje ngeke ngisakuphendula voicemail ngikushange current ngoba ngizokubamba ngempela lokho awunasibhamu indoda yendala ishawa ngesibhamu thina ngeke sikuyeke mfana wami ukuthi uzofika usebenze kanzima bese kuthi umsebenzi esiwenzile ngokukuzwisa nje ingoma wena usuyisendela abangani bakho nje ukuthi abayikhiphe ngifuna ukukhuluma nawe ngicela ngalo ngibhalele amasimba la ngiyakubloka lo hazane lo akumina ngashisa izwi lakho musukhushukela umoya amacingwane ngoba ngazi ngempela umuntu uzoshanga empama uzoshangana ngoba phela wena into onayo emhlabeni umqhele awunasibhamu indoda yendala ishawa ngesibhamu thina ngeke sikuyeke mfana wami ukuthi uzofika usebenze kanzima bese kuthi umsebenzi esiwenzile ngokukuzwisa nje ingoma wena usuyisendela abangani bakho nje ukuthi abayikhiphe sizohlangana kwamashu emcimbini weactivation kage uzoyithola into oyifunayo umhlengamana ngicela ningathi malihlulwa impilo nina wahamba wena ufumbulula idakwa idakwe azazi uculeni kulindele ukuthi akhiphe iCD lo mfana akayikhiphile azazi ingoma akuzona ugijima uzothembele engomeni ayicule etshwaleni edakiwe ebonga imali ye-airtime ngizoba sisakaza mina nobabili ngempama nayo lo mlaba athi umenza umuntu angangidakelwa mina wamhlengibali ungafika uphuthuse ingoma usuthi utshwala uzodakelwa mina cha uyangidakela lo mfana ngidakela impela nje cha babangeyisela bafana shit hey madoda hey singenaphi indaba yemoto efelwe isibuko kunayo imoto lamasimba amabhinqa azojikile
siyabambisana noma lenza into nje ungazongidakela wena ungimoshela isikhathi ungimoshela nedatha akho ngezo lapha ucama ubuye wena ingezo lento lena ingezo le ibandla lokho lihinyane lali la kuchathwa khona ngetiye le eNorthwest mara likuphi nje ijongo kulezi lento eyibona la likuphi nje ijongo la likuphi nje ijongo la into nje vele ihlanziswa uyibuka ayiyanyanyiswa uyibuka lento hayi kahle bo kahle nibafowethu omnye umntana okanye umvumbishe mangabe kubafethu kuyisipho sakhe lana khohlwa la bazogqatha ngendayela laba akha kunkulu uzosondungiswa kumzondelani ningizondelani nangu makoti hawu wakufana athi ngibani hawu usho enye into awuvamfesa futhi baba hayi wemchunu hawu uyabonga umhlela kunamabho mana ngoniphi sesimvalile lo muntu ngumzungu njani manje ngabe ufuna iqiniso yiqiniso hawu ugejeleni yena kodwa mkhaka la ubonile ukuthi hayi akekho umuntu obengamcinga utekisi lapha besimcinga sonke mfowethu egqoke kahle utekisi emhle angimazi ngempela umkhaya uthibela ukuthi ubalekelani usafuna khona uhambe khwexela izikipa lapha ezingameneli amabhluka wameneli uNkulunkulu wami awucabanga nje ugodo neDobs nalawa amajacket ukuthibela ukuthi unganjani angathende ukubhubha hayi lezi izikipa ezibampintsha zibamanje zibanamathele sithi thaqa uNkulunkulu wami angimazi ukuthi abosayiza abekho yini thaqa sibana hey uNkulunkulu wami sibanele ngathi condom thaqa hey Kamkhaya akavuma nje indaba yokugqoka nendaba yani into angayiphiwanga uphiwa khona ukubona unogwaja ubona unogwaja asikhombe kodwa ke cha hayi okunyayi lutho khohlwa amanzi asemdletsheni akekho ngakwazi lokho manje kanti izithombe zazifana ngakafeni lapha phambili iyona into kumyeluleka uwe lo phambili noma yikona enithoba hayi awucacisa mfowethu sijabule sibonise mfuka amacengwane okungeke nje mfowethu usome nje uyeke ukukhuluma intwanyana engacacile mfowethu kodwa wabanjani ngoba bekwanele nje ukuthi uncome iskip imfene ingenaphi manje ngoba phela uyazi na ukuthi yona logo le yakwa-crawl so manje kahle ndoda akuyena umuntu wakho lo hayi vele wakumbizela ukushuthi music video cha kahle akufanele hloko nje khohlwa mangathi umuntu wakho lona ayicha mfethu hayi umuntu uyasebenza ezweni hawu navigator wena nalo muntu omhle kanje phela ufuna wethu lo hamba uniye le uyohlwaya le ngalini emakhaya wathini ngempela kuyasemachunini zinamakhanda ahlaza kangaka wathini ngempela wayenqoba ngani ngempela Gcwensa wayenqoba ngani kodwa ndodana kaMjengiseni wathini ngempela waqala Emfu amkhona Themba uthi yaphila phakade ukhuluma noPhumlani Ncube lapha eRichards Bay manje lapha ngifuna ukwenzela umkami lapha eBaby Shower manje ngifuna ukuzwa ukuthi ubhuka kanjani mawufuna ukuba uMC manje siyakudinga cingwane usiphathele uhlelo la sifuna ukuzwa kuwe nje
ukuthi mhlawumbe amasenti aba kanjani. Bengicela ukuthi ungenzele ivoice note ke Chunu ukuze nomkamezwe lapha nefamily yami engihleli nayo. Ngoba uyena umkami uthi hayi udinga wena Chunu ukuthi uzomphathela uhlelo. Ngiyabonga phakathi. Ngicela ungazongidakela nje. Ungazongidakela nje uyangiyisa ungijwayela kabi futhi. Mina ngibhukhela ama-baby shower mina. Noma uthunywe izitha zami ungazongidakela wena. Thatha leyo mali yakho uyiphose ebeach mawuyibona ukuthi wena ingqondo yakho wena iyasebenza. Ngizokubloka nje futhi khona kwangona manje. Ngoba mina ngijwayelwa kabi mina. Angijwayela nje kabi mina. Ungeyisa lokho lena. Msunwe nje. Shit. Ayikhululeka ukuthi uvikele bamashethi lawo naphusha asejengise ngoba ayakhohlwa. Ayikho nje indaba lamashethi umsangano ugcina nci. Nani niyabona ukuthi niyafoster kubantu uNkulunkulu wami. Into mangayifoster kubantu uyayibona. Hey, yabona kuba ingale. Ngabe ithe phihli. Ngabe ithe nje phihli. Nganza kwethu akanibuza imibuzo ke enifuna ukuyibuza. Ukukhuluma khona yonke into. Cha uJoko asiqabene enhlobo uJoko. Ulutho angibanga lutho nomkhaya wami. Ngibanga lutho nomkhaya wami nawe uyazi lapho. Ukuthi bengibethusa nje ngithi wa. Hayi umbuzo wami uwodwa ukuthi yini le yangigishanisa lokhuzana naba kahle nje. Ngangishilo ngaze ngibange lutho. Wana ke ingomeni nje liyancofana liyancokisana nje. Hayi akunjalo khululeka. Hayi ngeke cha. Cha konke nayibanga kodwa manje inkinga wapha benzwana kakhulu. Wena unazi inkinga kini wikini nje asikho inkinga kini. Asikho ngoba ubuza inkinga zami siyabantu nje manje asikho wena inkinga kini nabafuni uhlala ngiqaphela ubusuku nemini. Ngiyabuza phela. Cha asikho inkinga kini asikho nje nasekhweni lakho nje wonke right. Manje ke abhayike ngusala zokinga qala zakini ke before uze la ayikhala wethu. Alright. Yabona noma ungaphika yabona lo hleli nawe nawe sesengabaza wena quality. Nawe wenze ukuthi uyise isitabani lesi. Uyabona ukuthi umomoza isitabani ta into tu. Akayele kosomisi. Wena ngize nedlathe exega nomlomo bebebe ngathi ukhotha isidlo sangemuva. Ihlazo lakho ngiyaliveza manje wangithumela uWhatsApp wathi ucela wathi Simomoza ungisendele ipipi lakho ngifuna ukulibona ukuthi libovu noma lemnyama akutshela ngathi udakiwe dot waqala lapho ungisolisa uthumela uwelileke lelidusha lakini eluwelele lihike ama truck ndize la eGoli ngifike ngilibhunyele ngesikuni ngixobe ngesikuni liyofika likutshela ukuthi ngistabane mina bengizothumela yedwa kwakho manje ngiyabona ukuthi ngeke sabuyele emuva ngoba vele lento yakho kuthiwa isavuka